Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is loyalty test. Ngiphethe ubani la? Awuphethe uphila mfethu la. Uright phila. Hayi siyaphila impela. Shosho yini kulethe ku loyalty test? Eish. Kuningi okwenzakala ngisho manje. Angitshela. Sengasho ukuthi umuntu amba ngasamthembi nje asekuqaleni. Awusamthembi. Yeah. Kwenzakalani? Hayi, so Noma kwenzekeni. Ungasondela ngapha uthi akhona ukucapture umjida ne? Yeah. Usondela ngapha. Like Okay. lo muntu noma ngimfonela akasakwazi ukubamba ifoni. Yabo. Noma sisendlini ye nokuphuma nje ngingazi usuyephi. Abuye email ukingichazela into engazizwa kahle. Yabo. So into engifuna ukuyazi kahle kahle isibanga kuye ngoba phela manje ngisamtholi akasafana nje asekuqaleni. Nijole isikhathi singakanani wena naye? Sina 3 years manje. Sithandana. Nina 3 years nithandana. Size sinengane futhi kuwese. Oh, okay. Yebo. Ubani igama lomuntu wakho? Igama lomuntu wamayo offense kodwa bambiza ngoNhlanhla. Bambiza ngoNhlanhla. Oh, okay, akunankinga. So into engizoyenza khona manje mina ngizomfonela ne. Ngimuzwe ukuthi uzwana nobani. Okay. And then Tina will take it from there. Ngicela ungangikhulumeli mangikhuluma naye ngoba uzoza uthi nginawe la emotweni. Hayi kinking. Okay, ngicela ungiphi number yakhe. So ifaka la efonini. It is what it is before it was what it was. Your boy Am. Don't forget to like, subscribe, and share. This is Loyalty Test brought to you by Spread Inc. Entertainment. Tell somebody to tell somebody. Okay. Mawubhekile uzoyiphendula ifone. Hayi uhlezi phela ibusiness form mhlawumbe ngiyaphendula. Oh, okay. Plus nenamba angayazi uzoyiphendula. Yeah. Eyakho nje kuphela ngayiphendula. Eyami uyiphendula sometimes nakhona ngazo sokwenze njalo. Mhlawumbe uzobabambini. Okay, thi simuzi uthini. Ngicela ungithulele ke ne. Uthi ubani igama lakhe offense noma uNhlanhla? Bambiza ngoNhlanhla. Okay. Kodwa offense. Hello. Hello. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngikhuluma noNhlanhla. Yeah, uNhlanhla ukhuluma. Okay, Nhlanhla ukhuluma no-M la from Spread Inc. Entertainment. We're running a loyalty test. Nginomuntu wakho lana. We just want to find out a few questions nje kuphela ngaye from you. If usespacini esi-right. Okay, ngicela ukubamba kahle umntwana because ngifisa umntwana la. Okay, okay. Kancane nje, kancane 2 minutes. Okay. Hello. Okay, ngicela ungigadele ipoto lapho ne? Yeah. Yeah, okay, yeah. Okay, ngicela ukubuza ngomuntu wakho. Ngicela ungidescribe umuntu wakho ungachithela isikhathi ngoba ngathi uyapheka. Light in complexion. Slender. Yeah, but uyajima kancane but slender yena shem. Okay. Light in complexion. Nizwane for how long? Blonde. Wena naye umuntu wakho? Udaye blonde, okay. Nizwane for how long nomuntu wakho? Well, Jane, get much for me. Manje kume soyenza 5. Nenza 5 months noma 5 years. Yeah. 5 months. Man. Yeah. Ama months. Yebo months. Okay, ngicela ukushula igama lakhe. Ngicela ungiphi igama lakhe? Owen. Owen, okay, ngicobambe kancane ke ukhulume naye. Okay, ungakhuluma naye umuntu wakho. Mabuthelezi. Hello. Uyaphila ni? Ngiyaphila. Owen bese yini ungikhulumisa nabantu engabazi? Angimazi Owen Nkosi yami. Ukhuluma nophila la. Phila unjani? Hayi angisekho right, bengi right kwamanje, sithi ngivele ngaphelwa nje. Angazi ngichaza ngithini. Yile nto engenza yona ngempela. Ungenzeni? Yazi bengiloko nginazo insolo. Kodwa bengingacabanga ukuthi singaba iqiniso njengoba sekuyiqiniso manje. Oh, ngegama lika Owen. Man. Not like uyazi cousin yami Owen ukuthi bangibuza into engazazi lana how bathi. Oh, sayi cousin. Hayi bomakeba kahle. Hawu. Lalela mama. Umzala wami Owen. Lalela. Yebo. Ngicabanga ukuthi bese ngenza ngayo yonke indlela ukukhombisa uthando lwami. Kodwa busho bungakuboni konke lokho wena. Hayi bathi makeba lalela ididile lelo ngitshela lona. Musungibiza ngomageba. Awumo lokho ngibiza ngomageba. Uvela ungenze nje ngicabanga enginto nje. Uyenzathi uyangihlonipha ngoba nakho usukhuma obusuyayincengela. Umzala wami owena ngithi. Sika umzala. Umzala wami. Sika umzala.
Awukahle bathi umntwana uyakhala naye ngapha. Umntana uzombona, umntana uzothulisa. Ngokubuza mama. Ngabuzana. Yini? Buza. Ukwabona lento ekuthiwa manje ukuthi uyayinikela kumuntu. Kahle. Kumele nje kancane ngoba nje ididi lonke lelo ngitshela lo. Oh, sekuyididi. Sekuyididi. Lalela kahle ngichaza. Ngizamile ukukuhlonipha, but wena bongezela nje umsulu. Oh. Ngamanye amagama uqonda ukuthi ngamanye amagama uqonda ukuthi imali lalela uyakhumbula ngibamba lalela ntombazana nase hostel ungitshela ukuthi phela wena umZulu kumele athathe isithembu sokunuka. Oh, so lazazi ukuthi ugcina ufeba nalo owena ongishoyo. Ngenze njani? Mabuthelezi. Cothi ungimamele. Ngathi khona ukukhohlayo ngami. Yabo. Yini? Cothi ungimamele. Ngathi khona ukukhohlayo ngami. Angiphiki ukuthi ngaba uyumZulu. Kodwa lento usungifaka kuyo mina angazi ngangena kuyo before. Uyayibona ndaba. Lalela nawe ke wenzela igolo. Cothi ungimamele. Cothi ungimamele ungangena emlonyeni njengesixuku. Cothi ungangena emlonyeni njengesixuku manje ngisakhuluma. Lalela ke ngilalela. Ngiyakuhlonipha njengoba na ubona nginesikhathi sakho sokuthi ukhulume. Wangihlonipha. Lalela wangihlonipha njengoba ufeba nale ntombazane ehostel. Kodwa lo akukunikeza isizathu sokuthi ufebe. Akukunikeza isizathu sokuthi ufebe wena. Inyama enhloko phansi naphezulu. Udla inyama enhloko phansi naphezulu. Uyamangaza wena. Ingane yethu ngamanye amagama lalela phela. Mayenzeka ngakuthungu. Okwenzeka kale simele kubalance naka right. Masimba nje la ungitshela wona. Manje lokho kuyawakha nomuzi lokho. Leyo yona ngimuza straight. Ngithi mina kuyawakha nomuzi lokho. Angazi phela wawungabona ukuthi awubhidliza ngehostel. Uyacabangela ingane yethu. Ungangaki ngikukhuza. We mama. Yini? Ngicela ukuthi lento le. Ngenyanya, awalo ukuthi ngenyanya. Mabuthelezi, ungamosha ukuthi ungagcina ungiqeda inhlonipho enginayo njengamanje for wena. Yabo. Lalela ke. Ungakwazi ungiphi ithuba? Ikumamela ngathi nawe uyanginikeza ithuba lokuthi khuluma ngithini. Khuluma ke. Uwayithi head engenangqondo. Ayithi uyikhanda le ndlela engenangqondo. Oh. Wema maza ngifuna ukukhipha inhlamba la ngoba ngihleli nabantu. Anginamsebenzi phela kuthiwe yini konje loyalty kanjani angisazi nokuthi kuthiwe. Sengibuza. Nawe nje ungibuza nje amasimba akho. Ngamanye amagama lalela phela. Uthi ungimamele. Uqonda ukuthi ingane ethi ifuna ukuthi ikhule ngaphandle kwabazali abaphelele. Ngenxa uthola usuyafeba. Uzobuyaqala. Musungikhulumela igolo wena. Ha! Musungikhulumela igolo wena. Nawu umthulu bo. Incili phela lento yenzayo incili. Lalela. Wena ukwakho. Usho ziphi leza gogwakho? Unganginyeli wena msunu kanyoka uyangizwa ukuthi ngithini. Uthi ungimamele. Uthi ungimamele ke mama. Angiyeni. Lalela. Ngivela nje amasimi. Into engiyifuna kuwe ukuthi uyeke lo owena onayo njengamanje. Ngazo mhlawumbe siyazwana. Kuzongisiza. Lokho kuzosiza ekuthenini ingane ikhule nabazali baphelele. Ngazo mhlawumbe uyangizwa. Angiphiki makeba ngiphiki. Angathi njengoba usho ukuthi wena ubuphela into ade uyipheya. Njengokuthi mina bengifebile ekuqaleni. Nawe usuyaphinda. So, angazi mhlawumbe ukuthi ayidlishele baba. Angazi mhlawumbe usuready ukulahlekelwa yimi ngoba phela mina ngakabi ready ukulahlekelwa uwe. Phindi. Ayidlishele. Lalela mama. Into engiyifuna njengamanje. Into engiyifuna ukuthi ungithembise ukuthi uzoyiyeka lento. Yebo baba ngiyathembisa. Uyangithembisa? Yebo. Hayi kuhlema kunjalo. Ngicothi mengifika endlini sikhulume njengabantu abadala into ngoba phela siyangiciya ngempela manje. Okubuthano sami manje? Hayi ngisendaweni nje uzuyithola nokuyithola sidala kodwa ngizokufika endlini manje. Usangithanda kodwa? Hayi angisazi ngizositshela mase sikhuluma endlini. Angikhosho kwamanje safuna ukuyicabanga. Ongixolele ke. Njengoba ngichaze ukuthi sizokhuluma mase ngifika endlini. Kwamanje ngisahleli nabantu la. Okay baby. Axolisa kodwa. Hayi. Sokhuluma man hayi. Okay ngisakuthanda ne? Okay. Yeah. Uthini ke? Bafithi uthi lengane ngiyayithanda man. Noma kutholela.
ukuthi into engayisho njengamanje ukuthi sekangibambile endaweni eziningi yabo. So nami angikwazi ukumblame ukuthi agcine yenza lento ayenzile. Yabo. Wena ufuna ucubeka naye? Yena ngiyamthanda mfethu, wafuthi angifuni ingane yami ikhule ngaphandle kamzalo yedwa oshodayo. So into engiyibona mhlawumbe singalungisa izinto njengabantu abadala siyikhulumelene. Uthanda yena noma uthanda ukuthi ngoba ninengane? Naye ngasho ukuthi ngiyamthanda yabo. Ngoba nengane ingahlanganisa kodwa akushintshi indlela engizizwa ngayo le. Ya ngempela ngiyimisele ngaloyo muntu la bese ngicabanga nokumshada nje manje. Kodwa ngase kwenzeke into njengale angazi mhlawumbe ngizohlehlisa. Ya. Ngithembisa lutho kodwa hey. Kuyongila hey. Yeah, ne. Okay. It is what it is before it was what it was. As you guys can see, izinto ziyalunga noma kungamosha kangakanani. We out.